Bengishilo ngathi ngizobuya nenkonyolo kash. Abona abantu abanukwa kwathiwa babulela umgqumeni uqondani ukhangelani ungiga yimi kwathiwa sibule sabulala ibhova. Sathi sifika nje size emngcwabeni sabizelwe enhla komuzi. Sibizwa oSkhevane nabanye ke negenge yayikhona oJava babe khona kwathiwa thina uthe umgqumeni singalithinti ibhokisi lakhe bengidakelwa yazi kwakuthi angihlanye kwakuthi angikhumule ngibe nqunu ngiheyize bontshela babekhona ngaze ngamthuka naye esebhokisini ngathi hey mina wangidakelwa mina wangidakelwa mina hawu ngiyafisa uNkulunkulu engathi ngamthethelela namanje la akakhona ngale mawukuthi wayisho leyo nto leyo. Mina ngizazela imithi yokuphalaza mina anginaso isikhathi sokuthakathana nomuntu mina angikwazi nje ukwazi nje ekhaya kuthakathwa. Wayengidakelwa lo muntu wayigulela nje njengabo bonke abantu. Siyaxolisa ukuvusa izinto ey'nganeni zakhe siyagonyulukwa senzela ukugeza inhliziyo zibe mhlophe saqanjelwa amanga wathi uyasibulela umgqumeni ayigulela abafowethu siphansi phezulu naye ebhedlela egula hayi ash xah xah man xah yazi lento ingenzela isifuthe futhi kodwa ke siyagonyuluka siyagonyuluka naba abantu abanukwa ngade ngishiya ama podcast ngibona into azothatha kude no live yagonyuluka ngisazobuya nezinye iziqephu sazobuya kwathiwa thina hey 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 hayi bafowethu kodwa sigonyulukeni sigonyulukeni bafowethu kunzima la ngaphandle hey kunzima kunzima. Hey mina babe ngidakelwa mina eyi hayi babe ngidakelwa bafowethu ngiyagonyuluka ngikhipha zonke ibibithwane engaphakathi ngigonyuluka emphakathini ngoba saphoxeka saphoxeka bafowethu hey mina nje ngaphoxeka kakhulu lo muntu wayengithanda engikhonze kabi engikhonze ngale mina imoto yami gqumeni uyayidrive mina kuphela ngisho abakhona babe ngayidrive yimina ngangize ngimphelezele ngiyokhwahla ngihamba naye ekhethe mina ngedwa ngihambe naye mina ziningi izinto esazizenza naye entweni ayezenza ngihambe ngifakaza ngifakaze ngesignature yami sobabili ngiyagonyuluka the ma esengcwatshiwe babuya bazi ige uSkevane noNelson bazothi umgqumeni ubethe kunemali akunikeza yona hawu hey ngathi mina bafowethu lo muntu lo ziningi izinto athi sizenza naye angimkweleti lutho imali ayenginikeza yona mina imali eyayifana neholo kimi ethi ndoda ngoba sihamba njalo bamba kanje ngoba sihamba njalo bamba kanje mina ngangakhamisile lapha kumgqumeni ngangisebenza mina ngangisebenza mina hey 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 mina ngifuna ukudakelwa mina kodwa ke siyagonyuluka siyadlulisa siyagonyuluka hayi hayi ah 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 ah.